Ake singene sikhulu kudela ingane zakwethu ngoba abantu bonke ingane zakwethu usuku lokugcina namhlanje nabasebenzayo bonke lokhu besebenza bebuka iwasho ukuthi siyawushaya nini lesi sikhathi so time ngayena akashayile bafuna ukwehla abantu baye emakhaya bayobona izithandazo zabo bobona imindeni yabo bobona bonke abasondelene nabo nomakhelwane kuyoba mnandi kube kuhle abakhonzayo ingane zakwethu bafuna ukuya einkonzweni kusasa bathi siyoyibonela ngamehlo bemkhaphela siphinde siyibonele ngamehlo ngosisi wethu sesithi uvukile ngosuku lwesithathu. Kodwa nanku umbuzo umile ingane zakwethu ngiyafisa ukwazi ukuthi leli phasika eniligubha ngenyanga kaApril noma ngoMarch libhalwe kuliphi iBhayibheli encwadini ewunamba bani ngoba engilaziyo eBhayibhelini Exodus 12 khuluma ngomkhosi wephasika likaJehova obekiwe uNkulunkulu umveli kuqala wethu uthi siyawugubha umkhosi wephasika enyangeni eyandulela unyaka enyangeni yokuqala enyakeni zili14 siyawuzila insuku zibe yisikhombisa singakudla ukudla kunemvubelo uthi indlu nendlu iyawubulala iwudlu igazi lalelo wudlu lelo siyakuligcoba ezicabheni zeminyango yezindlu zethu uthi uzagcizelela athi uyanxusa ukuba lo mkhosi lo siudlulisele kushe izizukulwaneni nezizukulwane zethu kuba ziwugubhe iminyaka yonke ngenjani lele seligujwa ngoApril noMarch. Cela ningitshena igama lami ufeze sivumelwane ingwala kwaMtehleka Mfokazulu Mfoka Sombese. Umbuzo wami lowo nje ngane zakwethu kepha ngize nakho lokho ukuthi siyavuma siyazi sonke nami nje ngize eholidini ngoba kumanje phela ngiphile ezweni lawo ukuthi iholiday. Ziphatheni kahle ingane zakwethu nihambe neinkonzweni niyosonta kahle niziphathe kahle thanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena thanda umndeni wakho thanda intombi zenu hayi ingane zakwethu manenze njalo mase nilungisa inhliziyo nonembeza benu manenze njalo uNkulunkulu uyakunibusisa ingane zakwethu liphuma kanjalo liyahlehla ithunja naloko amasondo suka umkhosi wephasika onjani lo ngalokho sibuzile mhlawumbe uyongena enye inqwele yakithi usolwazi asichazele ingane zakwethu ukuthi yaqhamuka phi siqhamuka sekufanele ukuthi iphasika siligubhe ngoMarch noma ngoApril nqa